Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi kuphethe ngezinyembezi kwabe bezama ukuduna imonto yemali namhlanje ethokoze egoli ngesikhathi kulimala omunye wabaphangi umlenze wakhe ogcine usale enkundleni ngokuqhunyiswa ibhomu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe igama lami ngosibonga konke wakantwana Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Basale beshaqekile abantu ezikhundleni zokuxhumana nemva kwesigameko esithuse abaningi lapho okulimala khona omunye wabaphangi abebezama ukuphanga imonto yemali namhlanje ekseni ethokoze egoli. Kubikwa ukuthi lo mliso ungaziwa kusala umlenze wakhe enkundleni ngesikhathi ezama ukuyoqhumisa imonto yemali ngebhadi ke ibhomu laqhumela kuyena maqede kwasala umlenze enkundleni. Babe sebeshaya bechitha kodwa umlenze usale endaweni yesigameko. Amaphoyisa abesecela ukufuniswa lo mlisa okusale umlenze wakhe kanye nebhluke abeligqokile kanye namateki. Bathe umphakathi uhlabe ulawula ukuze kwazi ukutholakala lesikila mkhuba. Abantu bashaqeka kakhulu ngento emangalisayo ngendlela emangalisayo. Babe nokuphawula okahlukahlukene khona lapha ezigundleni zokuxhumana. Usikhumbuzo Vilana uthe noma bengamthola bafune information ngabangani bakhe bemiyekene njengoba usegwebeke same time impilo yakhe yonke useyohamba ngama crashes. Uphakamile Ayanda uthe bazombulala abangani bakhe. Uchuma Mtshotsho uthe hayi kunzima kulomsebenzi. Ubongi Mapolo uthe lowo usekwela mathonga ngeke bemiyeke sale phila bazombulala abangani bakhe. Uthe Msili uvele wafaka ama-emoji akhalayo. UNosizi uthe waze wanebhadi ubebangwa amadlozi. Umamkhize uthe bazovele bambulala yikho into enje. uAsiphile Sifunda uthe ayihe kwaze kwanzima umvula lokuva uthe bazomqedela abangani bakhe ngeke bemiyeke ngoba vele bazobambeka. uKhumlani mina uthe ubaleke ngapho umlenze usele phansi. uNokuthula Mazibuko uthe uzothenga omunye umlenze. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.